We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wathi angikhiphe isisu wabuya ingane seyino-4 years. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngangiqala ukuthandana nomfana owavele waphumela obala wathi akafune ngane ngenkathi senza ama-HIV test sesino-6 months sindawonye. Sasisebenzisa ikhondomu kodwa kwathi sesibone ama-test ukuthi sonke asinayo inkinga asiguli umfana waqala manje wathi angijove ngoba akafune ngane yena. Ngasihlonipha isicelo sakhe ngahamba ngafaka i-implant naye wayibona sase siyaqala-ke siyishaya skuni. Kuhambe-ke amalanga kuthe kusuka lapho ngaqala ngaba nenhliziyo encane kube nezinto ezinginukela kabi. Kwase kuthi ngelinye ilanga ngaba dizi emsebenzini ngawa ngaphuthunyiswa eklinikhi. Yilapho-ke udokotela wafike wangitshela khona ukuthi ngikhulelwe. Lapho umfana wangitshela kahle ukuthi akayifuni ingane ngezizathu zakhe ezithile. Ngingazi-ke ukuthi ngizoyibeka kanjani le ndaba athi angize endlini yakhe ngimtshele ukuthi ngiyagula emva kwalokho ngimsendele isithombe se-pregnancy test. Avele athi ngiza lapho manje. Hayibo umfana afike fast. Ngiyeke kuye ayishaye izule imoto athi nje ungangidakelwa mina. Wena uthe ufake i-implant ungenza isilima umitha kanjani? Aye komunye udokotela ayefunda naye baxoxe bese engibiza a-check-e i-implant. Amtsheleke ukuthi iyenzeka yona into yokuthi bamithe abantu abafake i-implant. Yo adinwe umfana. Sisuke-ke ayishaye izule imoto. Afike apake nje endaweni engekho busy athi, "Wesisi, ngithi ingane angiyidingi. Kumele sibone senza njani ngalento elapho." Ngisalalele inyembezi zigcwele amehlo. Athi njengamanje siya eklinikhi uyoklina isibeletho sakho. Angikaze ngikhale kanjeya. Athi baby yithi esazi lento ngeke kube nankinga. Hayibo ngikhale. Ashaya imoto umfana aqonde ngqo eklinikhi la kuterminator khona. Masifika athi asehle ngavele ngakhala kakhulu. Wathi uyabona ngibukisa nabantu. Konke nje kwenzeka ngithukile ngiyasaba ngiyaqala nokukhulelwa. Athi uyehla noma awehli? Ngithi angehli. Athi uneshoya lento oyenzayo? Ngithi ya. Athi yabona-ke wavuma ukumitha kushuthi kusho ukwehlukana kwami nawe. Angeke nje ngize ngibe iphathi yayo yonke lento yakho. Hey, wangithethisa umfana. Kodwa-ke ngakhetha ukumitha. Wathi kushuthi angikaze ngimthande ngisholo ukuthi njengoba sizosuka angigoduse sekuphelile. Ngisholo ukuthi angisamfuni. Ngithule ngoba ngingazi ukuthi ngizothini. Aphinde athi ukhetha ingane over mina vele. Ngivele ngikhale ngithi akangigoduse. Asuke-ke sihambe asisakhulumisani-ke la endleleni. Sifike esangweni ekhaya abuze futhi ukuthi why uvuma ukuzithwesa umthwalo ongaka isidingo singekho. Awusangifuni vele. Ngikhale ngithi ngivula isicapha azilokhe. Lapho angisambheki wayesekhuluma ngingasamuzwa sekuduma upotiyane. Bese ngithi akavule amawindi ngidinga umoya. Avule isicapha athi ngizozwa ngawe-ke ngaphuma ngabaleka ngayozivalela ekamelweni lami ngakhala ngaze ngazumeka. Kwaba ukumgcina kwami-ke ngalelo langa wangiblokha wamuva nasemqhashweni wakhe labe kahlala khona ngashikashikeka ngedwa nesisu. Umama ekhaya edinwe egane unwabu ediniswe ukuthi ngimithe kanjani ngingashadanga. Zandlula izinyanga ngaze ngawamukela umthwalo wami. Ngaba nenhlanhla-ke bangenzela i-baby shower kodwa kwabona bebangazi ukuthi ingane eyami ngedwa ngifihlile. Ngize ngibelethe-ke umfana omuhle ngihlale 6 months ngiselifini.
Ngibuyele emsebenzini umama engigadela ingane ngithenga ubisi, amanephi, yonke into nje ngiyenzela ingane yami. NgoNkulunkulu emuhle njalo yakhula. Kuthe lapho ingane seyino-4 years ngelinye ilanga ngangisemoli ngihamba nomfana wami siyongena eToros ngimbhekela isikuta. Ngithe ngisabheka ngithi ngiyaqalaza ingane angisayiboni. Mengithi ngiyabheka, hayibo, ingane iphethwe indoda ayisahleki ingane uyayidlalisa. Mejika wema ilenja ngavele ngashaywa uvalo ngaya esikhathini same time. Angiyazi mina leyanto. Ngamcela-ke kahle anginike ingane wathi uzama ukungikhulumisa ngathi angifune kuzwa lutho. Lapho ingane isithi, "Mama, ubabana lona." Angisazi ngithini kushuthi usho njalo enganeni. Ngivele ngingabi nanhliziyo sengifuna ukuhamba uBoy ngapha ukhomba iskuta asifunayo. Nginitshela ukuthi athi kuBoy akasithathe asiswipe ijabule bandla ingane yami. Wathi methi nje kumele sikhulume ngathi nje ayikho into engizoyikhuluma nawe. Wathi ufuna inamba ngathi anginayo sagoduka nengane yami. Sathi singena ekhaya uBoy wagijima eyotshela ugogo ukuthi umbonile ubaba wakhe. Abuze umama ukuthi onjani lo baba ofihlwayo. Lapho ngicikekeni. Siqhubeke-ke isikhathi ubhuti elokhu engangitholi. Kwathi ngelinye ilanga ngithi ngibuya e-shopping center ngafika ekhaya kupake izimoto ezimbili kukhona nekabhuti wami omdala. Mangingena ekhishini nangu umkabhuti nosisi omdala. Ngithi hayibo kwenzakalani? Babukana mangindlula ngiya e-dining room kunobaba ababili nalentsha isigone ingane yami. Hayibo ngasangana ngizibuza ukuthi uzothini lona la. Ngibashiye kanjalo ngivele ngiye ekamereni lami emva komzuzwana nje ngibizwe. Ngiyeke ngifike ngithathe uBoy ngoba ngiyamnyanya lo sathane osophethe ingane yami emva kokuthi wathi ayikhishwe. Ayike asho ubhuti omdala ukuthi sebakhulumile nobaba kaBoy wayibeka eyokuthi wakhuluma amagama amabi phezukwengane ngoba wayenezinkinga warawara. Useyikhokhelile-ke ingane wawakhokha wonke amacala. Ubhuti-ke umfundisi-ke vele. Washo-ke nangeBhayibheli wangixina ngeBhayibheli. Hey, ngabona umhlaba uba mnyama. Washo-ke ubhuti ukuthi sonke amaphutha siyawenza uma sivuma izono zethu uthembekile yena ukuba asithethelele. Mangingaxoli ngizilimaza mina. Hayibo, ngisho umama ngangicindezelwa ngokuxola. Angazi noma base besanganiswa imali yini. Kwase kuthiwa ayikhulume-ke lentsha. Yasho ukuthi iyaxolisa indlela eyathathela phezulu ngakhona izinto ekubeni ngakwenza esavumelana ngakho kodwa still yahlala ingane. Washo-ke ukuthi wayenobungane manje usekhulile uyalivuma icala nokona kwakhe ucela ukuba yingxenye yengane. Ngavele ngazithulela wabe ethathela-ke nomunye ubaba owathi ubhuti wakhe omdala. Washo ukuthi nabo bayacela ukuba ngamukele uxolo lwabo ngoba ugogo walengane okungumama kubo ufika kubantu abahlukahlukene kubo eveza ingane elahliwe. Bona bebengazi meyikhulunywa lento azithulele lo. Kuze kwamosheka izinto kwalimala abantu akasho lutho uzosho late. Washo-ke nokuthi nabo sibanyanyisile isenzo sakhe. Hey, kwakhulunywa laphaya. Waze wathi lo baba kuyimanje nje kumele basuke la kuyoshiwo ukuthi itholakele ingane kwenziwe izinto zakhona. Ngangingasazi nokuthi ngithini ngoba baze basho ukuthi manginganqaba nengane izoba nenkinga. Ngagcina ngilivumile-ke uxolo lwakhe ngenzela ingane yami. Kodwa ngasho ukuthi konke akudingayo ngengane uzokhuluma nomama, mina angifuni lutho olungihlanganisa naye. Kusukela lapho-ke wayinakekela ingane uxhumana nomama. Kukanye nje la ngahlangana naye khona kulonyaka ngoba wafaka ingane eCanaan College.
Nalapho ngenza engangikuzele, wathi methi uzongihambisa, ngathi nje ngi-right. Wathi ethi usungizonda kangaka ngibe ngaxolisa. Ngathi nje fokofu, engakwenza ngakwenza ngenxa yokuvikela ingane yami. Hey, ngiyamzonda loya muntu wesilisa. Kodwa bomama anikhulumeni ukuthi i-co-parenting yenziwa njani nomuntu omzondayo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.